Wazoncika kwenye indoda kanjena nize nibumbe umlomo kanje niqambile nobabili kade nenzani zinja. Sakubingelela phezu kwamukela mbukela emakhaya kwesimanzonzi lethela khona indawo zamaskandi hamba phambili ifika ngesikhathi. Ngaphandle kokumosha isikhathi engihlale kuzo indawo zamaskandi ngokuphathele zona izoqala zokuthi uwelile Mchunu okudadewabo kaNgizwe Mchunu usola amadlozi akaMdumazi ngokuthi adle imvumba. Emva kokuthi-ke kutrende ingoma kaMdumazi ethi umlaba ungenzi umuntu. Abantu abaningi bebese betshena ukuthi cha, kuyaphoqa ngempela ukuthi le ngoma iyona ezohlukanisa unyaka njengoba sazi ukuthi kuba khona ingoma eziwu-10 ey'ngena okhuzini. Isikhathi esiningi kuye kube khona ingoma yamaskandi. Abantu abaningi bebetshena ukuthi cha, ingoma yaMdumazi ethi umlaba izongena ngempela. Kuthe kusenjalo-ke yasekhipha yaseMandaba uKhuzani ingoma eshenda njengamanje ethi ijele. Kube yiyona-ke ingoma abantu asebethi futhi yona abayitshena ukuthi noma bafuna ukuthi inqamule unyaka njengoba sebeqalile abantu bayavota. Ingoma-ke abantu abafuna inqamule unyaka kakhulukazi ey'trendayo eyokuqala yamenzi ehambisana nendoni ethi umuntu wami, ingoma kaMdumazi ethi umlaba, nengoma-ke kaKhuzani asanda yikhipha ethi ijele. Kodwa abantu abaningi basolwa ngokuthi uKhuzani ngenzeka ukuthi kube uyena ongena kule top 10 uma ukuthi uKhuzi liyayiphasisa njengoba uKhuzani esanda kukhipha ngenzeka ukuthi igcine uKhuzi luthi alumamukeli uKhuzani. Ube sephawula kanjena-ke yena udadewabo kaNgizwe uwelile Mchunu. Ozokuhle umhlanganiso ma ayo Khuzani umsamo yabo ntombi awigezile hayi banehluze elihle ilahamba linulita amayogadi hawu uMdumazi yabona idlozi lihle imvumba hawu egcineni vaqhabuka namphosa uMdumazi ngiyakhala kusami ngomkhaya kodwa hayi nama nginasandla ayoxola isoyena nje nami unaphela uzwe umuntu bekhuluma nawe ngithi mina bahlakana ngechemist uPizu usebenza echemist athatha khehlelezi sangoma siya order hawu. Kanti futhi ezinye indaba engodotsala zona ezokuthi-ke yayifeze emnyama emva kokuthi ingene emncintiswaneni waka-Sundowns wengoma yakhona. Bekubeka umncintiswano ku-1 million unumber 1. Ifeze emnyama yangena-ke Mahlayeni. Kuthe senjalo yabisiqokelela futhi ya-shortlistwa. Kukade kuphuma-ke imiphumela yabantu abazothola imncintiswano noma bazothola imiklomelo. Nangempela-ke ifeze emnyama noma ihlulekile ukuthi ithole u-1 million kodwa ikwazile ukuthi inqobe imali elinganiselwa ku-200,000. U-200,000 imali impela ebhekile-ke. Siyambongela-ke yena ifeze emnyama umfowabo kaKhumalo ngokuthi ahlabane nemali engaka. Uwumuntu okade emele umaskandi kulezi ngoma lezi. Siyambongela-ke ifeze emnyama ukuthi ahlabane nemali engaka. Mase sibonga kakhulu namabhinca akavotile njengoba bevotwa. Sabhala nalo i-channel ukuthi abantu sicela ukuthi bevote. Ngempela abantu bavota njengoba ifeze emnyama ebuye nawe u-200,000. Siyabonga kakhulu. Kanti ezinye indaba futhi saphathele khona ezasemachunwini. UNgizwe usegxeke amabhinca ekade ethi aphusha ubhinca noma ubujongo. Ubesesho ukuthi lento abayenzayo bahlambalaza nje umaskandi ngoba ethi ayekho amajongo agoqa umlomo kanje, apetula umlomo kanje, ephinde eqimbe. Uthi kade enzani amajongo uma esondelena kanje engamadoda. Wasethi ngenzeka ukuthi labantu laba baqhuba into ewutabane. Akumlalele-ke la uMacingwane ekhweledilika lamajongo la. Yabona-ke nje-ke akulokho akusekhona ubujongo sewubutabani nje la lento lena nizosiphruvela ukuthi niziyitabani ayikho nje lento utabani nje. Wazoncika kwenye indoda kanjena nize nibumbe umlomo kanje niqambile nobabili kade nenzani zinja. Kanti kwesimanzonzo futhi sengiphetha iy'hlelo zihamba kahle kwezomgqumeni festival okuyi-festival ezobonga ngokuqala kuzobe kuhlonishwa yena uMgqumeni ngamagalelo akhe. Le festival izoba khona-ke ngakubo eNquthu emagrandini akhona ixhaswe nomasipala waseNquthu. Siyabonga-ke uma sibone futhi ababecula nebhova sibone behlangene bahlangana ndawonye bakwazi ukuthi behlanganise lo mcimbi lo. Njengokubona-ke la kule video le iyona-ke le ekhombisa ngokusobala ukuthi cha bahlangene njengobona ubona uNgiga, ubona uSimomoza, ubona abafana Mgqumeni onango ojezi elikhulu.
noSkhevana. Into ezinhle-ke lezo esiy'bona zenzeka. Cela ukuthi iqhubeke behlangane njalo ukuze lo mcimbi noma le festival ibe yiphumelelo. Kwesimanje angikushiyi ngedwa-ke, ngikushiya kanje. Siyabonga. Ezembongo bafowethu sifuna ukuthi sihlangane sonke eNevu ngomhla 31 kuyibhongo lapho kuzine-festival nabo. Ngeyi-31 kulo December. Biso. Simshaye nawe, yenganu nengane, simshaye Sizwe sakithi, sizwe sabantu abamnyama, inethulela istudio somasikandi esisemzimkhulu esaziwa nge-Combination Record esingaphansi kwemabhluku music production. Xhumana nathi kule nombolo 078 179 4303 walala wasala.